Sikhona igama likaNkulunkulu. Oh Jesus Christ. Oh hallelujah. Oh glory to Jesus. Enye i-weakness enkulu yamakholwa. Hey, ave simpraise uSathane. Kanti iBhayibheli limveza enamanga, ewumkhohlisi, eyo yonke into. Nakanye lithi unamandla. Hey, isho. Limveze namanga, limveze khohlisa, limveze ewumangaleli wethu. Kodwa nakanye iBhayibheli lithi uSathane unamandla. Oh Jesus Christ. Yalento uSathane. iBhayibheli alisho ukuthi asilwe naye. Lithi nje lingamniki indawo. Yena usebenza ngeopportunity. Uma ithole empilweni yakho uqeda sengathi unamandla. Uyitholele nje opportunity. Into lesebenzisa ithuba bese ngathi ngamandla ayimele uqeda. Iqeda ngenyanga eyodwa uqede. Kanti itholele ithuba. Into esebenza ngethuba. But on my closure, I want to say, as we worship Him, it's important for us to